ngicela usiphiwe Mgwengwe osekela nobhala ekamshumayela umkhwanasi noma ucwenza uyodlulisa nje lokho amasakudlulise emva kwababa uMgwengwe. Amen. Ukuphakama kwami akube kuhle kwamangcwele. Ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha unyazi lezulu. Amen. Nkosana yakaMgwengwe wasemkhambathini wokuzalwa kodwa ngise-Maritzburg emzini waseNhlanhlela. Amen. Bangcwele ngiyabonga nami ithuba lokumela phakathi kwalomsebenzi omkhulu kangaka wonyazi lezulu ngaleli langa elikhulu kangaka leSabatha. Amen. Ushembe lo onyazi lezulu uNkulunkulu impela sihlangene naye lapha. Amen. Ngeyilanga ithuba malivuliwe ngiyoke ngisho ukuthi mina nabasho yangisiza kanjani yangilanda kuphi la engase ngilahlekele khona, kodwa indaba enabasho inkulu inhle, uNkulunkulu ayibusise njalo. Amen. Nyazi lezulu nakithi lafika lasisiza sixakekile. Kunodadewethu omncane osadlula emhlabeni wayesebekwa la engizama khona ukwandisa ukuze ababa ezweni lakancamalala ekuthiwa ise-Sweet Waters eMaritzburg. Wabekwa udadewethu ngingakaqedi ukwakha khona. Mase ngingena sekuphelile ukwakha bese ngibizwa umakhelwane athi, Mgwengwe, kufika umuntu la wathi ikabani ngoyamusi. Wasesho umakhelwane wathi Mgwengwe, wathi ngobatshela balungise udadewabo uyabonakala ebusuku. Ngatshela abafowethu sahlanganisa amakhanda nodadewethu sasangana lase kuyithemba esalifundisa ukuthi hhayi asiye kushema. Sathi silalele lokho yayise ephuma omunye umakhelwane wasembali emngcwabeni khona kuleyo ndawo, naye wabuya negama elifanayo ukuthi ubonakele loyamuzi wakaMgwengwe khona ibonakalayo khona ekhanya. Amen. Yoshembe uyithemba lethu akahlulwa yilutho. Sathola inhlanhla leyo kuphelezela abagcotshwa ngoba inkosi yedlule emzini waseNhlanhlela. Mase ngifika phambi kwale nkosi unyazi lezulu ngase ngathi inkosi yamakhosi, ngizobika udadewethu wahambe emhlabeni, ngimcelela indlela enhle baba ukuthi uyabonakala. Ethi thuli inzondo yomusa yayise ibheka la ibheka khona esiyabuye yathi inkosi ibusisa. uNazaretha ngalalela ngafuna emva kwaloko nabomakhelwane akukho engaphinde ngakuzwa. Ayibonge inkosi yamaNazaretha unyazi lezulu. Amen. Ngiyacela ukusabela ingoma ka-90 ivesi lokugcina. Thina sisama
kaShembe. Kodwa leli verse lingithuse njalo ukuthi njengoba simenyiwe sabekwa phambi kwale Nkosi. Senza kahle yini siyazama ukwenza kahle. Ngoba sisemseni. Kodwa lo Musa awugcini kahle mangabe singenzi kahle. Sithi lesinabelo ulaka lonyazi liyosehlela. Mangabe lo Musa esinikeze wona singawubambi ngezandla ezimhlophe siwuhloniphe. Amen. Amen. Ngathi uNkulunkulu angasiza bangcwele. Ngelinye ilanga zinsizwa umshumayeli wakithi okade umphathi umkhandela uthi ngelinye ilanga sake sasina sisethawini eMaritzburg khona isitobhi kwakuthiwa isematsheni. Uthi sake sasina lapho uGidi singabafana ekade ekhuluma ngabo uMahlobo ukuthi insizwa zasekuphakeni zaseMaritzburg zazaziwa kakhulu phambi kwenkosi yesibili laphumasikothe. Zasina lezi insizwa zawubeka uGidi kwasekudlula abantu bama niyazi abasethini babone lapha khona amayisina insizwa basebema abantu. Zawubeka kwafika kubantu basebeqala bejikijela imali phambi koMgidi kaShembe. Bajikijela imali basina laba ngoba basina bona basenkonzweni. Kwathi makuphela uMgidi zaseziqoqa le mali lezinsizwa zasezithi sizoyenza njani le mali bafana bakithi bafana basephakameni. Basebethi haya sihambisene enkosini. Basebeyiqoqa imali bafika ngomhlangano othile baba nanku umnikelo. Yayisithula uthi umkhandela yayisithuli ngoMahlobo. Uthi yasithula bafana wani umnikelo. Uthi basebechaza baba besisendaweni ethile sigida kanje abantu banikela sasisithasulethe. Uthi yayisithi susana. Uthi awusaqaleka ukuthi ngoba sithi senza kahle nje. Yasithi Nkosi yasephakeni susana umnikelo wenu wokuqola. Uthi sawuthatha asazi nanokuthi waphelela. Asazi uShembe wayebukani lezi insizwa noma kulabantu ababephosa iminikelo ukuthi mhlambe bona basebebona ama boyfriend noma sebeyijijelela ima ukuthi bona mhlambe basebebona ukuthi ngiyamkhetha loyana osina lapha. Inkosi ibona umnikelo ithi lo mnikelo wena bona umnikelo into yokuqonywa isusweni phambili. Wensizwa uMgidi lo umthandazo engathi sikazi uMasemgidini ukuthi asiyele kona lokho kwabona inkosi emnikelweni. Engathi singawubona uMgidi ukuthi umthandazo. Ngicela ukwehlela lezansi ngigcine ngendaba ekhulunywa isalukazi sakithi esungwamgwegwe osilalela kaMkhize khona emzini wasentateni esuwubabekazi wabo. Sithi ngelinye ilanga inkosi yasephakeni yake yababiza uthi yayisikhuluma eParadise. Kuthiwa yayibe lesikhathi nje kakhulu nangaphandle kwenkonzo ukuthi ikhulume nje ixoxe indaba. Uthi yathi bantu bami kukhona idimoni elibi elifikayo umuntu. Ithi lo muntu uyaye abe nembono emihle ahlakaniphe abone naphambi kwaManazaretha ukuthi uSibanibani uhlakaniphile. Uthi azaphakame lo muntu phambi kwaManazaretha kuthiwe uhlakaniphile wenza izinto kahle. Uthi kanti emva kwakhe lo muntu uphethwe idimoni lokuhlakanipha. Angazi bantwana benkosi ngoba thina singabantwana sibasha sibekela abagcotshwa phambi kwethu siyitsha asenzi lutho ngaphandle kwabo.
asisukume ethempelini bengazi ukuthi sizothini. Angazi-ke ukuthi kuke kufike la usumsola khona ukugcotshwa umuntu omusha. Ngoba mhlawumbe sike saguqa endaweni enje engeke ngisabe nokuguqa kuyona. Ngoba mase siguqa endaweni enje mase siphuma bese siyasho sincomana ukuthi ayibashaya sibona. Bese lokho kuyakukhulisa wena. Ngoba sikuncomile sathi ushumayele kahle. Bese ubona ukuthi ushumayela ngaselutho. Bese ubona ukuthi nasemgidini mhlawumbe usile kahle. Bese ubona ukuthi noma uphamba unabagcotshwa phambi kwakho wena sekufanele ubagudluze ngoba wena usuconyiwe bathi usina kahle. Nembono yakho yokuhlakanipha nje kwezinto bese ukuthatha ukuphakamise bese ubona ukuthi usungaphezulu kwabagcotshwa ethempelini. Ngathi uNkulunkulu akasiza bangcwele. Sithi lesihlabelelo thina siyawusaba umusa wakhe. Siyawubona umusa wakhe ukuthi wehlele phezulu kwethu kodwa siyakusaba ulaka olungasehlela uma singawuphathi kahle lo musa. Ngiyabonga bangcwele. Ngiyabonga babumshumayeli. Inkosi ibusise ufundo lwezigane. Amen.